Simelane noMaster Lochani demadekwana stala fista eithada saphinde safika ke singasaqala sitheleka ngeinkani siseThekwini egagaseni igama lohlelo niyalazi lonke KZNHealthChatDotGov.za siletha kamnandi namhlanje sila eMayville namaphethelo eThekwini ke lika banana siyazi ukuthi ke usuku luzoba lude kakhulu ngoba ziningi izinkulumo esizoba nazo asambike sodwa namhlanje ngizocela ihambeli zethu esihamba nazo zisibingelele namhlanje sihamba nawe Njomana kaMgabhi awubabingelele Njomana bese abatshela wenzani la eMnyangweni wezeMpilo. Sanibona uBabongile Mhlongo uDirector ka-Environmental Health no CDC Environmental Health lo bhekele environment which is kungamanzi kungawumoya kungawumhlaba which is land nempilo nama interactions. Then uCDC bona iloku kwezifo ezithathelanayo so isection yami is i-preventer okanye control lawo ma-communicable disease. Ngiyabonga. Ungakhuluke ke impela Njomana Mgabhi sesithathu wasitshela wenzani asambe futhi khona no Dr V ekuyena esihamba nawe udumeke ngeke Dr V kodwa sitshela ubani wenzani eMnyangweni. Ngiyibongela baba Maphisa ngibingelele wena nokuMamhlongo nakubalaleli. Igama lami nginguVelile Ngidi ngi-public health medicine specialist ngokufunda. Ngiqhamuka kwi-organization ekuthiwa uDG Murray Trust sisupporta i-Department of Health KwaZulu-Natal and nationally ekakhulukazeni ey'ntweni ze-vaccination nokuthatha nje ama-health services siwayise kuma-communities through ama-mobile clinic athagesa kakhulukazi abantu abancane emphakathini. Ngale ke ukuchitha isikhathi solithatha kohlelo solidudule kamnandi siyazi ukuthi isikhathi la esihlaselwe khona siyisizwe noma iSouth Africa nje yonke ihlaselwe isifo lesesaziwa ngokuthi i-Cholera and ngiyazi ukuthi kuyisifo inkulike impilo lapha emakhaya babodwa bathi Cholera banye Cholera abanye Cholera kodwa uzosithatha wena usondezela ukuthi ke iyini lento i-Cholera noma i-Cholera nanokuthi ke mali khona lasekhaya ulimo ngiyazi ke le emakhaya bayebethi nje isifo sohudo masikhuluma ngohudo into ke engalaleleki kalula abantu makuthi bayadla noma basesimeni sokuthi ke bathinta izipuni kusondelene nokudla kodwa isifo ke esesigasele iSouth Africa endaweni ezithile ifundazwe ezithile eSouth Africa nesizocela ukuthi ukusondezela ukuthi okwamanje la KwaZulu-Natal sabantu okufuneka bethukeni ngoba sizwile kuthiwa isifikile eSouth Africa kodwa isifikile eKwaZulu ngifuna nje siqale lapho isikhona yini KwaZulu-Natal na. Ngiyabonga kakhulu i-KZN ayikabi nayo i-Cholera. Awu Kodwa ke angifuni ukuthi asingathuki kodwa asiqaphele. Absolutely. Ngoba phela mayikhona eSouth Africa kusho ukuthi ingakhona i-KZN singavuka kusasa kuthiwa ikhona so kuzofanele nathi sihlale siqaphele ukuthi i-Cholera ikhona and sikwazi ukuthi sizoyivikela kanjani ekugcineni. Ikuphi isakhonjwa kuphi nezindawo? I-Cholera okwamanje isakhonjwa ngobushilo nje eGauteng kakhulu eTshwane kodwa ke ikhona nakwamanye ama-districts like City of Joburg la iqale khona na ekuruleni ikhona nase-Free State ngoba sowushilo bayitholi sebenawo ama-cases abanawo sizwile nokuthi naseLimpopo banayo icase eyodwa esebeyiriportile. Ngiyayithola ke lo ndaba kodwa ke nina njengabantu bezempilo yiphini into niyidlulise umlayezo ukuthi lento yo cross border le uthena siyazi ukuthi umuntu uzosuka manje eFree State asuka umnyeze ngalawo asuka eFree State kukhona nomlayezo oyenudlulise ofaka ukugada kodwa phela ngeke ubaba makuthi usebenza eFree State engabe sabuya ekhaya ihlobo zethu ngeke ingezi kodwa ukhona nomlayezo nenudlulise othinta kunje gadani ke makuka kanje. Siyawudlulisa i-message umyalezo ukuthi ngoba phela ngobushilo nje asikwazi kuwesike mayikhona la eSouth Africa singeke sivala ama-borders sithi oseGauteng angangathi se-KZN sineyihlobo siyahamba nathi siyaya kwamanye ama-provinces kodwa nje into ebalekile ukuthi sihlale siqaphile sazi ukuthi mawumbona umuntu ukuthi because i-Cholera
uvela usuku ugule nje uvela ugule futhi ugule serious so akufanele umuntu mayegula wazi ukuthi okanye uyakwazi ukumhambisa kwi health facility but into ebalekile ukuthi kufanele sibuyele kulento ade siyenza ngesikhathi seCovid ngoba ihygiene yona ezosisiza kulento. Bengizofisa mina ukusiqalele phansi ngoba kuthiwa isifo sohudo lesi kodwa ke siyazi ukuthi vele thina sabantu nje abanaso isifo sohudo esikhona awungiqalela nje esifeni sohudo singakafiki ekutheni sibe iCholera ukuthi isifo sohudo ngokwenu siyini sihlukana kanjani ukuze osekhaya kwazi nakho ukuhlukanisa ukuthi cha ngehudo usikholela manje noma ngihudo isihudo awusibeke nje ukuthi ke kuqalaphi lento yokuhuda. Ngoba sawushilo nje isifo sohudo diarrhea zikhona inhlobo ngeinhlobo kuba khona okuthiwa o typhoid mhlambe so ziningi kube khona oshigela kuneinhlobo ngeinhlobo and kodwa egcineni zonke ziyahudisa ngoba sawushilo angifuni ukuthi especially ngesikhathi seCholera ngithi i-typhoid uzoyibona kanje i-botulism uzoyibona kanje ngoba uyoyidiagnose uhlale ekhaya uthi hayi angabi nayo iCholera ka i-typhoid le ayisho ukuthi angiye clinic kanti fanele noma yiphi inhlobo ye-diarrhea mawubona nje ukuthi phela sengihlala etoilet manje fanele uhambe uye kulona kwi-facility so zona inhlobo zikhona ngoba phela umzekelo nje sinane food poisoning uthola ukuthi uthenga ukudla sekuvele ku-off kudala mhlambe akupheke kangakahle ngoba siyazi ukuthi chicken nje bafuna ukuphekwa 100% mhlambe oyipheka ngaleyo chicken kahle vele mhlambe isuke inayo igciwane nalo mawuyidla leyo chicken uzophathwa isisu nokunye nje ukudla especially angikholwa ukuthi singakwazi ukuyi-avoid indaba ye-load shedding econtributing ukuthi vele ukudla kuba off nje these days so naleyo diarrhea ke enziwa ukuthi ukudla kusuke sekungekho right. Uyabona ke kusho ukuthi inde kakhulu indaba yohudo ngizoxolisa ekhaya ngoba sikhuluma ngalo ke namhlanje uhudo and ngizocela ngixolelo sekhaya ngoba silibeka nje kanjalo siza ngalo igama linje ngoba linjalo kodwa ke kubalekile ukuthi silithole ithuba lokuthi njengoMnyango wezeMpilo KwaZulu-Natali silethe udaba ekhaya aliqonde futhi umuntu osekhaya ukuthi sikhuluma ngani ngiyabona kusithathile wasibeka ukuthi cha uhudo ke into ekhona inhlobo ngeinhlobo wasihlukanisela ngiyafisa ukuthi singene kuyiCholera ke manje ngoba iyona lesisudungunyane futhi ezokwenza ukuthi njengamanje noma ngabe unahlobo oluni lokuhuda ungabi umuntu oyibambayo ukuthi mhlambe luhlobo lokuthi wezwa nje ukuthi khona seqala kuba amanzi okuphuma kimi akusili isituli esithe uqina sekumele usuke wena ugijime eclinic but iyini ke iCholera? iCholera isifo sohudo esingena ngokuthi udle ukudla okusuke kunegciwane esilibiza ngokuthi i-Vibrio cholera okanye ukuphuza amanzi asuke enalo legciwane ekuthiwa i-Vibrio cholera maso udlile lokho kudla okanye waphuzile amanzi okanye ama-fruit ngoba ama-fruit sometimes uyathenga ifruit awugezile izandla nefruit futhi awuligezi uthathe iapula lakho yalidla awuligezile iyangena if mhlambe lo muntu obedayisa ngoba abanye abantu abanawo ama-signs abanye abantu ba-asymptomatic uyothola ukuthi unayo iCholera but awuye toilet uthola kodwa yena umuntu engenawo ama-symptoms enjalo uyakwazi ukuyidlulisa emntini oseduzane naye thenga lawo mafruit awagezi uyawadla uyayithola iCholera. Manje-ke omunye ukwangibuza nje sile emakhaya uthi manje amanzi ngoba phela lokhu siyayiphuzela thina amanzi siyawaphuza kuqala nini ukuthi bese phinde seba iCholera futhi yake yafika lento ngabe yafika yahamba yangabuya yangaphela noma iyaphela bese igcina ifika kanjani lapha ya ekhaya? Mhlawumbe ngingadedelela maphisa ngoba angithi iCholera besivele sazi ukuthi njengoba sinayo la South Africa manje bekunazo vele indaba eshoyo ukuthi amazwe angaphandle ibivele ikhona. Absolutely. Angithi siyazi ukuthi siyahambelana ngokuhlala and siyazi ukuthi futhi amanzi
emakhaya siwathola ngendlela ehlukahlukene. Absolutely. Shuthi lento ihlangene nanokuthi ngokuvakasha lezi zifo ziyahamba. Nangokuthi amanzi ke noma kukanjalo siwathola kephi. Uma kukhona emakhaya la kukhona mawukuthi siya endlini yangasese siyele ngaseyindaweni amanzi lawo abantu abawaphuza khona. Uthola ukuthi kulutho abantu mase bengena emanzini kanjalo bewaphuza bengazange bawabilise bengezange bawenze i-treatment ledingakalayo ukubulala amagciwane kulula ukuthi musuyithola usowaphuza. Futhi lento iqala ngomuntu onalo leli gciwane nangendlela ukuthi masiya ngasese kungabi ngendlela eprotectayo. Kungaba i-Cholera, kungaba izifo ezinqwabe ezinye. Kodwa yonke lento ihamba ekuthenini kumuntu onaso lesi sifo uma singethathi imiqikelelo yokuthi uma beya ngasese kube khona indlela ukuthi si protect i-transmission noma ukuthelelana kwezifo ehambisana nama infections affecta ama-intestines aphuma nge-diarrhea. Ikona ke la sesithola khona ukuthi sekhona i-Cholera esithubeni. Ngiyacabanga ukuthi ngoba sikhumbula nange-pandemic ye-COVID-19 yasuka le kude emazweni ngoba siya-travela siyahamba lezi zifo zihamba kanjalo kodwa zithathelana ngendlela ehlukahlukene kodwa nje i-Cholera kakhulu izandla zethu izinto lese sibamba ngezandla nanokuthelela ke kwale infection ingene ekudleni ingene emanzini kanjalo kanjalo yila sithola. Kodwa mangikulalele kahle dokotela mhlawumbe ke sengabuye ngibheke ukuthi ke ama signs and symptoms kuba imaphi ayo i-Cholera le. I-Cholera uvela usukugule nje mhlawumbe uyothi uyihlalela ubungenalutho uthi uyabona uyagula kakhulu usuke lapho ube ne-diarrhea. Uhamba lapho ke wenza lento ade sisho ke no Mr. Maphisi ukuthi lapho sowuhamba e-toilet une diarrhea and i-diarrhea yakhona it's watery ingamanzi and mase uyibuka emasekhamba isikhathi uyothola ukuthi umbala wayo ufana namanzi e-rice. Uyabona manje upheke rice ukuthi kuphuma amanzi amhlophe. Yes. Kuba kuphuma lawo manzi ke amhlophe kodwa lapho kusuke sekuyi severe disease. Kusho ukuthi usuke sowugula kakhulu kodwa nje i-diarrhea ayikho i-fever ngoba abanye abantu bayayibuza ukuthi angithi izifo ezikhona namhlanje zonke zine fever. Ayikho i-fever ebantwini abadala kakhulu kodwa inganeni iba khona i-fever. I-vomiting iba khona ekuqaleni uyahlanzeka kodwa not everyone uzohlanza. Ngifuna ukuthi sithi angikahlanzi kusho ukuthi anginayo i-Cholera. Uyahlanza noma ulona unayo abanye abantu bangapresenti ngayo i-vomiting. No ngicela ukuthi ngingakunqamuli ke ulimi lapha nje manamgabi sisahamba kahle ngoba kubalulekile ukuthi sisho ukuthi hayi usengenile uNgqongqoshe estage usekhona njengamanje yazi kuNgqongqoshe omusha ceke musha ceke uNgqongqoshe phela kade upremier lonke iviki manje ke akakayizwa nalento yokuba uNgqongqoshe akakayazi kahle ngiyazi ukuthi ke isikhiye kade esibuyisela nje emuva uzosixoxela naye ubunjani lo mshini walesi sikhiye uphathe kanjani. Cha sikubingelele uNgqongqoshe sikwamukele osukwini. Siyabingelela Ntokozo sibingelele kubabukele emakhaya sibingelele nabalaleli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu. Suku lwethu belunzima kakhulu lubhizi. Njengoba ushilo ke namhlanje kuseni bekubuyisela isikhiye kumnikazi. Absolutely. Yabona ke ngike ngayizwa nami lento. Uyabona kumnandi ukusebenza lapha ka Premier. Ngike ngangena ema-office akhona. Ngayizwa nami kancane lento. Manje ngiyabuka nala ko social media bayasho ukuthi hey imbazo. Yabona into yokukhuluma ngembazo. Bese ukhuluma manje angiyazi lento ukuthi isukisho ukuthini. Kodwa ke Ngqongqoshe sekumukele ohlelweni uhlelo lwakho ohlala ufinyelela ngalo kubantu. Mhlambe ungakusihlebele nje kancane ukuthi namhlanje bekungani la enikhona mawukuthi unaso isifiso sokusihlebela banamhlanje sisakazela bukhoma la eMayville kodwa mawukuthi ke ungasithi usihlebela nyanga kwenziwani la eMayville namhlanje. Asibonge Ntokozo namhlanje siseMayville undunankulu bebiza umhlangano we council ebizwa ngokuthi climate change council. Lapho ke sixoxa khona ngokudaba lokuthi uma sibuka nje iclimate yethu siyashintsha ingakho siloku siba nama floods siba nama droughts singazazi ukuthi isimo sethu simi kanjani. So sixoxisana ke kule council ukuthi ikuphi esizokwenza siyabantu base South Africa beholwa uhulumeni waKwaZulu-Natali
ukwenza sure ukuthi siba ready for le climate change kudinga senzeni ikuphi ekufuna sikwazisa abantu sibazisa kanjani kodwa into enhle ngale council kaNdunankulu Ntokozo ukuthi ayihlali nje oNgqongqoshe noNdunankulu ngamanye amagama abantu bakahulumeni kodwa abantu abama members bafaka ngisho i-private sector kukhona ama-NGOs khona abantu bamabhizinisi abakhulu abahlala khona ama-NGOs onke akhona adila nendaba ye-climate change so iyi-platform enhle kakhulu exoxisanayo ukuthi umhlaba siwulungisa kanjani siya phambili lapho kwakungekho khona lapho kwakhona khona umhlaba ngesikhathi sama-floods wasuyahamba senze njani ukuthi ungaqhubeki uguguleke umhlaba senze njani ukuthi ama-alien species le ihlahla lezi sithi akusize ezase South Africa ezivelayo sisuse eindaweni ezihlukene so kuxoxwa nje indaba eziningi lokho ke besibhekisene ngiyabona ukuthi ubhizi ngempela la ngaphakathi Ngqongqoshe uzokhumbula ukuthi bekuyi Africa Day nala ke siyazi ukuthi usuku lolu olusho okukhulu kunina njengabaphathiswa ngiyazi futhi nala othunywe khona ekhaya la bakuthume khona la ekubambeni uhulumeni kusho okukhulu futhi usuku lweAfrica mhlambe umlayezo eniyena uphathe osuku olufana nalolu nokusikhumbuzisa sabantu ukuthi sama Africa ubuthini Suku lwe-Africa Day Ntokozo lusuku esilijabulela kakhulu ngoba lusikhumbuza nje ukuthi thina sonke njengabantu base-Afrika singabantu bendawo kufanele sibujabulele ubuAfrika bethu kufanele sibu-embrace ubuAfrika bethu ngoba uma kuyithina singabu-embrace kuzoba khona inkinga uma siqhubekela phambili uyabona nje ifana nale nkinga Ntokozo yokuthi njengoba ingane zethu sizifundisa ezikolweni esekufundwa kuzona ngesingisi ebese ingane yakwaSimelane uma ngabe ngihlangana nayo noma wena uma uNtokozo Maphisa uhlangana nayo ngisho ngithi hayi uMasimelane lo ebese ngasakwazi ukuthi sawubona uMasimelane kufuna ethi hello good afternoon bese ke uma umphendula umbingelela angakwazi ukuthi ngiyaphila unjani wena ebese ekuphendula ngesingisi kuphela bese thina njengomama sicabanga ukuthi into enhle leyo uyabona ke usuku lolo lwenza ukuthi kufuna yebo siyathanda ingane zethu ukuthi ingqondo zazo zihlakazeke ingqondo zazo zazi ukuthi emhlabeni siphila nabantu abaningi futhi siyazi ukuthi isingisi siyi language okuyiyona yona ekhulunywayo umhlaba wonke kodwa ulimi lwebele lubalekile ngoba likufundisa ukuthi uzazi ukuthi ubani manje ke nathi siyabazali usuku lolo lusikhumbuza konke lokho ama roots ethu ukuthi sisukaphi nokuthi sama Africa uqiniseleke na uthi inhlangano kaAfrican National Congress iyakujabulela kakhulu lolu suku ngoba usuku lolu uma uzokhumbula kahle ekuqaleni kwama-90s kwafika ubuholi be-African Union bazo pronounce sila eSouth Africa ukuthi usuku oluzoqala selugujwe so and ngesikhathi ke sethu ngesikhathi sisekubhaceni siyi-ANC indawo esasihleli kuyona nesihleli kahle kuyona esasikhosele kuyona ise-Africa so siya relate nje ngaso sonke isikhathi nalolu suku ngoba liyasiza kakhulu nathi siwumphakathi uqhubekela phambili no indaba enkulu le ngoba ngiyithanda mawusuzoyixhumanisa futhi noMnyango ke leso kubona ka-health ukuthi ke bakhona nabelaphi bendabuko kuwo loMnyango lo and siyazi omunye woNgqongqoshe wathi ufika wayisukumela kakhulu indaba yokusebenzisana nabalaphi bendabuko nokuyinto ehlala ilamaniswa njalo nokuba uAfrica nobuAfrican ungathini ke mhlambe nakhona ke lapho uthi nihamba nikuphi nabo kusetshenziswana kanjani kunjalo Ntokozo kuyi-responsibility yabo bonke abantu noma yonke iminyango ukubuka ukuthi yikuphi abangagubha ngalolu suku thina eMnyangweni wezeMpilo sibheka ukugubha i-relationship yethu noma ukusebenza kwethu nabalaphi bendabuko uyabona ke uyazi Ntokozo asihlale sisho sithi uma ngabe siyarecognize ukuthi kukhona okwezempilo okwase West lokhu esiphila nakho but siyazi ukuthi before kufika ukulapheka kwabantu kwabelungu lokho esikuphila nakho kwababe khona abelaphi ababe khona previously before ikhathi zethu so ngoba siphile eAfrica
uyabona nje abantu bazokukhohlisa wena Ntokozo. Absolutely. Athi umuntu benikhuluma ngani konje ngeCholera. Yes. Uyabona nje njengoba sikhuluma ngeCholera namhlanje. Yeah. Ngathi umuntu mebona ukuthi uhanjiswa isisu angaqali esibhedlela noma angaqali eclinic. Aqala hamba kumlaphi wendabuko oqala. Ozofika umlaphi wendabuko uma ngabe engeyena umuntu esikhuluma naye nesixoxa naye nesibambisene naye ebese yamchatha naye futhi. Kwenzeke ke manje ukuthi yabo leyo nto iyodwa nje isikhoze dehydration ngoba phela umuntu ebevele ehanjiswa isisu uma sesimchatha ukuchatha vele phela kukwenza ukuthi uphinde uqhubeke uhambe. Absolutely. Uye endlini encane lokho kukuluzisa ama fluids kwi system ugcina usugula usushona kanti ubungeke ugula ushone uma ngabe ubungayimanajanga ngale ndlela. So into ke thina iAfrica Day isenza ukuthi sikwazi ukuthi siqinise ubudlelano bethu nabelaphi bendabuko so that sikwazi ukushare bayasharela abanakho nabakwaziyo nathi siyashare ukuthi cha uma umuntu enama symptoms anje kulungile ukuthi umelaphe kodwa akakaqale ngapha kuthina kuqala njengo health department of health noma clinic noma esibhedlela sibone ukuthi akusikho yini lokwesilungu before kuba okwesintu. So siyakujabulela nje lolusuku ngoba siqinisa ama relationships ethu siqinisa nobudlelwane futhi sibe sisho ukuthi cha asithi thina belaphi bendabuko abekho asithi abelaphi bendabuko abaphili but sithi asibambisane. Siyafuna ukusho Ntokozo ukuthi kuma programs esesizamile ukwakha nabelaphi bendabuko siyazama kona ukuthi relationship yethu iqine. Kodwa siyafisa ukuthi kube yithina bokuqala abashoyo ukuthi akuwona wonke ama districts lapho esikwazi ukuthi sisebenzisane nabelaphi bendabuko ngendlela esifisa ukukwenza ngayo. So sizoqhubeka ke senze sure ukuthi siyayilungisa leyo nto. Abanye sasike sahlangana nabo bake ba propose propose ukuthi babone ukuthi indlela mhlambe sakheke ngaye eMnyangweni ayiba accommodate kukhona abantu abangekho right kukhona abantu abangaba understand kwanama suggestions lapha nalapha ukuthi singalungisa siyaqhubeka ke silungisa lolo hlelo lolo ngoba akufanele kube khona ama partners ethu thina njengoMnyango wezeMpilo angakwazi ukusondela eduze kwethu ngoba uma ngabe abelaphi bendabuko bengasondeli kuthina nathi singasondeli kubelaphi bendabuko abantu abazodlula emhlabeni umphakathi lo sithi siyawuservice kanti kubalekile ukuthi sibambisane. Sibonge kakhulu ke nangumanzi empendle wemanzi usemoyeni sawubona. Usemoyeni sawubona? Yebo sanibona. Uyaphila mfowethu? Ngiyaphila kanjani? Mfowethu nangu uNgqongqoshe. Absolutely. Oh yebo. Bengicela ukubuza ukuthi kulesimo lesi seCholera yini engakusiza mhlawumbe uma uzokhomplete esiphuthumayo. Yini engakusiza uma unesimo esijani? Esiphuthumayo mhlawumbe ukude neclinic. Yes. Usuza ukuthi sifikile yona ngekani. Yebo, mhlawumbe nje ongathiba ngayo. Ubuyithambisa ngesikhashana usathi uzama indlela ukubheka eclinic. Yebo. Hayi ke bakhona ochwepheshe la sokuphendula emoyeni. Yasibonga. Asibonge. Ngiyathemba usefuna singene vele kuyiCholera bengithi ngizothi nje uNgqongqoshe athi ukusitshela ukuthi ithini into yeCholera bese bekathi ukusingenisa kancane ungakafiki uNgqongqoshe ochwepheshe la besibalandile odokotela nezingcwepheshi lezi. Ngibonile ukuthi uqosha uDr Vila esitulweni. Yes. Ngicabanga ukuthi bazongena udadewethu bayikhulume indaba yeCholera nokuthi kufuna senze njani but ngiyafisa ukuthi sisho kumfowethu ukuthi asiphumene ecabangeni ukuthi khona into yokubamba isikhashana. Uma nje ubona sengathi kunama symptoms phuthuma ushone emtholampilo ngoba abanye abantu bayadlula emhlabeni ngoba efike late eclinic wafika late esibhedlela. Akufanele kube khona nanento sithi sizobamba ngayo ikakhulukazi ngoba sesibonile ukuthi kumanye provinces isikhona inkinga asivele singasayixoxa indaba yokubamba nje asishone emtholampilo so that sizokwazi ukuthi sisheshe sihlenge impilo kodwa ke bazoyiphendula mhlawumbe kusangena ke emotweni ngabe umunyungani kwasha kwathini kodwa nje iqiniso lisho njalo iyaxoxa futhi naleyo ukuthi ke kuzobaleka ukuthi inombolo zethu zama ambulance abantu bezazi nabo basithembisile ukuthi shame bamngomumo kodwa iqiniso ebesalishilo la ingcwepheshi
ngqongqoshe ukuthi ke ayikabi bikho la KwaZulu-Natal kodwa siyilinde ngabomvu mayikathi nje thina ke asithintwa uyakhumbula ne-COVID yathi sayinqaka so nayo ke ilindelwe ngalendlela kodwa ngeke ngibone laba abasibuzayo ngayo ngathi sebefisa ngathi kubi sikhona ngendlela ababuza abanga ukuthi kufuna sichaze intokozilo yokuthi kuke kwaba khona abantu ababili ababedlula emhlabeni eGoli base bengcwatshwa KwaZulu-Natal omunye wangcwatshwa ePhongolo omunye wangcwatshwa eManguzi kwase ku creator noma kwenza abantu becabanga ukuthi basithole lesi sifo la kwi-province cha abantu laba kade beseGoli besebenzele eGoli kodwa phela njengathi sonke sinamakhaya uma ngabe sekufika isikhathi sokuthi umuntu ayobekwa ngosuku lakho lokugcina ubuyele ekhaya uyagoduka so base bebuya ke beza kwi-province yaKwaZulu-Natal ngaleyo ndlela kodwa njengoba ngishilo i-Cholera sikabi nawo ama cases kwi-province yaKwaZulu-Natal kodwa ngoba siyona i-province elalayo siyaye sihlele ngase sonke isikhathi ukuthi uma ngabe kukhona izimo esizibonayo ukuthi ziyenzeka kwamanye ama provinces okungenzeka zisifice nathi ngoba sazi phela ukuthi eGoli ibafice kanjani nathi ke sesimi ngomumo ukuthi cha uma nje kukhona oshaya impempe ethi pe sigibela phezukwakho kodwa ayikho kwi-province ayikabi khona asikabi nayo i-case sisawabona eGauteng kuphela siyajabulisa lezo indaba ngqongqoshe ngoba ngiyabona futhi nawe ngathi uready nje ukungena umgwaqo manje mayingathi nje uyayihlasela kodwa ke engicabanga ukuthi ke ikona okubalekile kuthiwa ake sigweme ukuthi ingazeke ihlasele ifike ngiyathanda futhi ukuthi uyakucacisa ukuthi bazoyikhulumisa kahle ingcwepheshi zethu lezi ezila cha ngale kokuchitha isikhathi ngqongqoshe ngiyazi ukuthi le ngaphakathi kuningi okunibambile kodwa ke bengizothi ke makukhona mhlambe okunye obekubalekile obekufuneka kudlule kungqongqoshe singamnika ithuba lokuthi akudlulise i-COVID yona ngabe isekhona ngqongqoshe COVID isekhona Ntokozo kodwa i-COVID sesiyitreata njengazo zonke izigulo esinazo kodwa sisasho futhi ebantwini ukuthi uma ngabe uzibona sengathi uyakhwehlela gqoka imask so that uvikela abantu ohleli nabo endlini uphinde uvikela abantu osebenza nabo uma ngabe ukwazi ukuba sendaweni ene social distancing asi-maintain social distancing kodwa ukugeza kwezandla ngamanzi anensipho nane sanitizer into okufuna siqhubeke siyenze njalo ke leyo singayiki by the way ukugeza kwezandla ngamanzi anensipho including isanitizer kuyasiza futhi kungasiza nakulesi sifo okukhulunywa ngaso se-cholera ngoba enye indlela yokuthathelana nayo i-cholera igciwane liyahlala ezandleni and likwazi ukuthi lisuke from umuntu to umuntu so nakhona uma ngabe sesigeza izandla ngamanzi anensipho noma sanitizer kusiza ekutheni sivikeleke endaweni eziningi absolutely into yokugeza izandla ngathi kufuneka ubhuzumu kulezi insuku akumele siyibalekele no ngqongqoshe enye into esiyenzile kuleli viki igxathu esilithathile ileli lokuthi ke ngoba siyazi ukuthi ke siyayibona izinto ziyenzeka kuhulumeni wethu siyabona futhi ezibhedlela zethu izinto ziyenzeka kodwa ithuba isikhathi esiningi sokuthi kuxoxwe ngalezo zinto ezenzakalayo ayitholakali bese kuthi uma social media sibona abantu behlale begxeka kakhulu unesibani ungishayile unesibani ungigqobile alibikho ithuba lokuthi ke sizwe ngaba abantu ukuthi ke ukhona owenza okuhle siqale ke into la kuyi-Facebook social media yethu ku-Facebook ukuthi abantu bazongena babonge esaphila unesi osuke emphathe kahle bangenile ke namhlanje hayi bayagijima impela bagijima ko-8 manje ngiyabona bayagabavula sizobathatha bambalwa usekhona khona la ukuze uzwe ukuthi ke banconywa bathiwana abantu ezibhedlela zakho bese sicela ke labagxekayo sinazi indawo zokugxeka la esithi mawunenkinga uyifake khona into eyugxeka la sigcile kakhulu la ekuthenini nje cha ngithi enkosi ngiyabonga danko so bangena ke abantu la nje usibongile ngubane uthi ubonga usister governor absolutely uthi uyambonga usister governor staff ne-staff ku-Ward 5 uMngeni Hospital in Howick thank you for looking after my son ebese zothi umzukulu kaMavezi uMakhathi Nandisa ngathi ngiyasazi lesi sibongo mabona uma kunqoma ngisho mayor uyabona ukuthi hayi honorable uthi kumayor yena uncoma umzinto clinic uNontokozo Lovejoy wase Mzinto clinic she's a sweetheart sweetheart
Umusa Boys Hadebe kwi-staff sasesibhedlela eLadysmith Regional Hospital ama-nurse and doctors ave eninobuntu shame keep it up uyezwa manje mina bese nginawo lento mangibona gxeka ukuthi ayi engathi akwenziwa lutho la ebhedlela konakele kakhulu manje kuyalibuyisa ithemba mangibona nangu noNjabulo Njilo Nxele uthi ngithi nje danko kwi-staff sase-Richmond Hospital impela injabulo inkulu lapha ya bongikile Mvelase ngibonga uMesisi Sithole osebenza eSt Chad's CHC ave nomoya uyayazi into yomsebenzi wakhe ubunesi siyabonga sithandwa sethu ukusiphatha kahle nalapho kukhona abaphatha kahle God bless you manje ke uyezwa ukuthi abantu ukhona umoya wokuvunguza ukuthi abantu bazenza izinto kahle la ekhungweni zethu yingakho Ntokozo uma sixoxa nabahlengikazi ngoba bayasikhumbula yingakho uma sixoxa nabahlengikazi ngaso sonke isikhathi sithi kubona bathatha i-oath yokuthi bazomphatha kahle umuntu ogulayo bathatha i-oath yokuthi bazoyisevisa impilo yabantu abagulayo futhi abaningi babo bayakwenza lokho bese kuba khona ingcosana leli liphatha kabi abantu bakithi lingcolise igama labahlengi nabahlengikazi siyaye sithi ke uma sixoxa nabo sithi cha njengama colleagues anike nikhuzane nani ukuthi cha phela umuntu akaphathwa kanje hayi ungayenzi lento oyenzayo ngoba njengoba uyenza nje makhelwane ungcolisa igama lami nami njengoba ngumhlengi noma ngumhlengikazi uyabona nje uma ngabe begqoke ingubo zabo lezi ezimhlophe abasuke beyigqokile bahle zimhlophe kodwa uma ngabe ungathola nje stain esisodwa esimnyama sonke sobe singasabuki ingubo sobe sesibone leso stain noma ichashaza lelo elimnyama so siyabacela abahlengi nabahlengikazi bethu ukuthi abenze njengabo bonke laba abanconywayo ukuthi ama patients aphathwe kahle ngalendlela ukuze uyazi ukuthi isikhathi Ntokozo umuntu ufika ekliniki ngisho umjovile ugogo noma umnika amaphilisi uma ebuye ekhaya akakutshela ukuthi unikwe mapha amaphilisi ukutshela ukuthi yazi yangiphatha kahle le yangani uyabona omunye uphiliswa nje ukuthi ufike waphatheka kanjani akazokutshela ukuthi nginikwe iPanado nganikwa amaphilisi amathathu cha ukutshela nje ukuthi ngifike ngaphatheka kanjani so kubalekile ke abahlengi nabahlengikazi bethu bonke bazi ukuthi indlela abaphatha ngayo ama patients ethu ibalekile futhi abangangcolisa igama labo bonke laba bahle asebebiziwe bese babizwa nangeyithando abakithi nami nje ufuna ngincome kakhulu ngqongqoshe ngiye kwesinye seyibhedlela zakho la hayi impela ngeke ngiphinde ngiye kwi-private sector wagula ngempela ngalola suku ngifice isibhedlela laphana lesekuthiwa iPixley kunemshini lapha ezisondele kuwena ikukhanyise nje bathi abantu ngiyababa these days bathi ngiyaglow ikukhanyise nje lemshini ngifike lapha kudokotela uNdwandwe okhipha amazinyo benomsizi wakhe lapha umgogo hayi baphathana kahle balibamba izinyo leli balixukuze balibuthi usekhona nobuhlungu uthi nayi abukho kodwa kuyasinda bethi kusinda kuyahlela noma kuyanyikwela ubona nje uphethwe kahle lapha esibhedlela sengihotela leliyana ngqongqoshe nakho isibhedlela sangempela lapha yingakho sithi abantu bendawo abasiphathe kahle lesasibhedlela bangavumi kube khona izigebengu ezizoloku zibakhuluma zibachukuluza ngesibhedlela ngoba isibhedlela sabo sihle kakhulu lesasibhedlela yazi sengifisa nje kancane lokho ngiba nokubambeka ngithi shuyi ngiyela lapha no sibonge kakhulu ngqongqoshe kuhlale kusibusisa ngempela ukuthi sithole bese sela kulento yeCholera ke njomane kaMgabhe usithathe usibeka ukuthi ke ithini into yeCholera ngiyazi bese sibuka ama symptoms njengamanje ukuthi ke ibonakala kanjani nani kodwa uqale wasithatha ngqongqoshe ukuthi ke inhlobo futhi zezifo lezi ezisuke zikhiphisa ngesisu iziphi ezinye ezibe khona kodwa kwase kuvela ukuthi ke zikhona zinjalo esikhathini samanje noma ngabe isiphi esizokuphatha sithathe ngokuthi iCholera uphuthume ngejubane ubheke esibhedlela mhlambe ke ungasala usiwaqedela ke ama symptoms mawuthi abengakapheli uthi yibona ngani ukuze sizosuka ke siyongena futhi nakule eshiwo umfowethu ukuthi ke in as much as uNgqongqoshe uthi ke mayikufaka nje suka ngejubane ngibukenye into lapha ngqongqoshe uyabuza omunye thena iphi indlela esheshayo yokuya esibhedlela mawula edolobheni usethi umfana omphendulayo uwela lapha ngoba khamba imoto iqhuquza uzongena manje esibhedlela so ke esafuna indlela esheshayo ebheke esibhedlela yini le ngabe beyimunyunga kwashaqciba kodwa usiphi ama signs and symptoms ngiyabonga kakhulu ngoba bese ngishilo ukuthi
isisu siyakuluma Absolutely. singangakulumi abantu bayashiyana ngendlela abapresenta ngayo sorry ukuphalaza kuba khona kungabikho ifever ayibikho ebantwini abadala kakhulu iba khona einganeni Absolutely. eyona nto ebulala kakhulu i-dehydration Yes. ukuphelelwa amanzi emzimbeni yikona kakhulu okubulalayo noma ubheka lama cases esehambile Yes. eGauteng kakhulu i-dehydration ukuthi abantu bayahlala umuntu athi hayi ngiphethwe inyonga uthi ngiyisize ngiphuza into ezoyiphusha ikhiphe vele lapho uyawaqeda lamanzi vele evele elona ephuma kuwena ngoba uphethwe i-diarrhea so i-dehydration iyona efatal kakhulu nokuthi ke ngoba MEC yeshilo nje ukuthi akufanele ukuthi sibe sithi khona into ongayenza mawuphethwe isisu Phuma ngejubane. Phuma ngejubane uthola Shone usizo clinic, absolutely. ngoba asifuni kube late ngoba ngawade ngisho ukuthi kuba nokugula okuvele kusheshe nje i-cholera iyashesha uyashesha nje uvele ugule kakhulu kodwa ke lapho uthola ukuthi amandla ayaphela ngisalinda imoto noma bilisa amanzi ngelinqamuli kancane nje ngoba nangu ulwandle lapha eNewcastle mhlawumbe simngenile nje lwandle Yebo. Uyaphila mfowethu? Lenjanine. Ngikhona mfowethu baphila abantu ematadeni koNewcastle. Hayi bayaphila. Awu ngiyajabula ke bese ngithi uzothi hayi naku sekufike khona usuyagijima ufuna ukuyongena esibhedlela. Hayi sayiphethe. Ngifuna ukubuza lana ukuthi abantu laba bathi ayikho lento le. Akayi mhlawumbe abantu hospital okukhona kukhona abantu abaspreada indaba zokuthi ayikho lento ye-cholera uhudo nje olukhona. Absolutely ngeke ngayizwa leyo ndaba kuthiwa engathi ke abantu phela sebeyathanda makunenkinga banisukela nje ngqongqoshe kuthiwa hayi nayo ke ANC silethe i-cholera noma nayo ke ANC isilethe ukuthi ayikho lento ye-cholera i-ANC nawo umbuzo ke ithini into ngempela ngqongqoshe ikhona ni cholera noma umdlalo uzolalela emoyeni mfowethu noma usekhona omnye umbuzo uzolalela emoyeni absolutely all right no ikhona Ntokozo i-cholera sesiyitholile kwi-province yaseGauteng okay kodwa asikabi nawo ama cases thina la KwaZulu-Natali but okusho ukuthi asinabi nawo ama cases kungenzeka ukuthi mhlambe wena usuke eGoli uyiphethe weza la wangaya eMnyangweni wezeMpilo wangaya kudokotela ingakho sithi uma nje uqala uba nama symptoms noma ezinye lezinto udadewethu uBabongile kade ekhuluma ngazo sondela emtholampilo so that sikwazi ukuthi sikuteste sibe sikutreata ngaleso sikhathi so uyabona ke ngempilo yakho Ntokozo mina ngeke ngibacela abantu ukuthi ngempilo yakho ungathembeli noma ubani absolutely ngempilo yakho baningi odokotela esibabiza ngokuthi odokotela basemgwaqweni ungathembi umuntu wasemgwaqweni ngempilo yakho ungathembi information oyithola ku WhatsApp oyithola ku Facebook ngempilo yakho lalela ososcience ingakho nange COVID sasikhuluma lokho ukuthi abantu abangalaleli information ngabathu yabona namhlanje Ntokozo wonke umuntu useyakwazi kuba ne view noma ngabe ubani une view namhlanje khona la ku social media futhi ayike bathi ngezinongonadosi kuyatinyela nokungenadosi kuyatinyela nazo uyabona ukuthi noma ubani nje uthi angabona uNtokozo sise rank lapha nasiyogibela egijima toilet athi hayi akusikholera futhi banebhadi laba banithuma ngoba sekuvele yonke into ngisho libalele ilanga kuthiwa nansoke uyabona so ukuthi hayi lona ngimbonile hayi ngoba ephethwe i-cholera uyabona nje umenza kanjena uthakathiwe impela kunomeko uyabona now angeke siphike ukuthi uNtokozo uthakathiwe kodwa phela sibona ochwepheshe kuloko yingakho sithi hambe emtholampilo bazokutshela iqiniso lalento ekuphethe asingalaleli noma ubani hayi mina ngizwa kahle uyichaze kahle ngqongqoshe ngiyathemba ukuthi ke njengamanje usungasifaka ke la ekuthenini mani umuntu ke osekhaya eyizwa lento uthi iyaqala nayi ambulance esadelay noma ayikho transport ngeke ngahlala endaweni ukuthi kwagwebu nje le emakhaya imoto ihamba ngo5 ekseni iyozibuye ngo4 ntambama iyoziphinda ihambe ngakusasa ekseni umuntu okuleso simo ke la ekusokukude izinto naye yini ke ubuza lokho mfowethu yini engabe ngibambisa ke ngayo ngisalinde ukuya khona kodwa
Yeah. Into ongabambisa ngayo ngoba kufanele ngone clinic kufanele uye clinic Uthola indlela. Angifuni sithi alternative. Yes. Lokho esikushoyo ukubambisa asikubanga ukuthi Ubheke khona ukubambisa kona. ukuthi ngisalinde i-transport asibilisa amanzi angangelitha. Yes. Sibe sesithatha i-teaspoon le sifaka usawoti kodwa i-teaspoon lakhona alingagcwali phela kakhulu Yeah. akubonakale nje libe ku level. Okay. Sibe sesifaka ama-teaspoon awu-8 kashukela. Absolutely ushukela nosawoti. Awukholela. Sibe sesiyapholisa lamanzi fanele abile. Yeah. Not ukuthi fanele alungele ukuthi sikwazi ukuwaphuza. Yeah. Fanele abile sibe sesiyathela siyapholisa siyaphuza. Uloku uphuza na awuphuza ungathi uzophalaza. Okay. Ulokuthi ngenkomishi yakho ngoba kukhona inkinga yokuthi overhydrate. Okay. Fanele ulokuthi kancane. And into ebalekile ungathi treatment akuyona Okay. treatment siyabambisa ngoba kufanele bakubone ukuthi even le hydration oyenzayo Yes. yokuze rehydrate esibhedlela ngoba kuphinde kube inkinga maso overhydrate Okay. iza nezinye inkinga into yokubambisa ukuthi ukwazi ukuba namandla ukwazi ukuma ukuvuka uhambe. Ake ngiphuthume nangu senamile lapha eMajuba district wesenamile sawubona. Sawubona njani futhi? Ngiyaphila mfowethu use right okwamanje. Ngise-right. Phela nisondelene lapha na eNewcastle nasemajuba nisondelene negoli manje yikho ngini double check nje. Buza mfowethu. Hayi, ngise-right. Absolutely. Ngikubuza la mhlawumbe yabo kwi-COVID-19 babethe mhlawumbe ingane ayiphathi kalula so correct asiqala kuyiphi? Babethe ku COVID-19 ayingeni kalula. Kwi-COVID-19 akithi ingane Okay. kakhulu iqala ku-12 years kanje bafaka amamaski ingafaka amamaski so ku-correct age group mhlawumbe esingayibheka kuyona Hayi ngiyakuzwa uthi ke imiphi iminyaka engashaya kakhulu i-Cholera imiphi iminyaka kufuneka sibheke kuyona kodwa ngicela ukuthi sisale sesimcorrecta nalapha ku-COVID ngoba uthi yena kwakuthiwa iqala ku-12 years laba abanye hayi kwakutararata no senamile ngicela bekuphenduleke mawukuthi ke sikuthola kahle ngithi uthi ke obani egadla kubo kakhulu ngokweminyaka. Yes. Absolutely bazokuphendula emoyeni kodwa ngizocela ngaphambi singene kuyena ukuthi ke vele igudla kumiphi iminyaka ngoba ngenzeka ukuthi khona ebasha kakhulu kunabanye ithini indaba ukuthi usenamile nanithe into iqala ko 12 years laba abanye hayi ayikho lento awuyiqondise lento ba izongishaya kakhulu ngiyazi uDr V namhlanje uzokhuluma futhi nanokuthi sesiqalile nokugoma abangaphansi kwaleyo minyaka le kodwa awusathu sibeka. Ngiyabonga Ntokozo. Okokuqala angifuni ukukhuluma ngokuthi i-COVID yayino 12 years sinabo o0 to 4 even ingane ezinezinyanga beziyithola i-COVID. Don't say. So abingena age bekusuka from 0 to leyo age leyo yokugcina mayikhona. Absolutely. Mhlambe ukungena kulokho into engenzeka ukuthi yayike yadida usenamile ukuthi uma sichaza indaba ye-COVID-19 sasichaza indaba yokuthi igciwane lisemzimbeni lilwa namasosha omzimba wakho. Okay. Sachaza ukuthi uma ngabe ezukhula ngeminyaka namasosha omzimba ayakhathala. Okay. So ezinikhula nikhula ngeminyaka sigula kakhulu noma besigula kakhulu uma siphethwe ima sine COVID-19 because amasosha asekhathele alwa kakhulu. Sachaza futhi nangalesa sikhathi ukuthi ingane iyangena iCovid-19 kodwa aziguli eziningi ngendlela umuntu omdala umuntu ogulayo umuntu okwi-treatment angagula ngayo ngoba labo bantu abadala abaku-treatment asebegula already amasosha abo ayalwa vele alwa nesinye isifo. So asuke ekhathele so sasichaza ke indaba yokuthi ingane iyangena iCovid but eziningi izingane aziguli isikhathi eside noma aziguli kakhulu but zikhona ezigulayo zikhona futhi eseyidlule ngisho nasemhlabeni ngesikhathi sikhuluma ngo12 years ke ngoba ngiyabona
ngiyabona ukuthi uhlanganisa sasikhuluma ukuthi sasigoma ingane kusuka ku12 years kuyaphezulu singakayigomi kwakungathiwa kodwa ukuthi ingane ngaphansi kwa12 ayingeni nayo imigomo yayisashodile kusathiwa kushoda imigomo washawacina ngiyacabanga nami yalahleka lapha ya kufuneka siyeke eNewcastle soyiqondisa ngoba shuthi eNewcastle kuzolokuthiwa nje ingane encane wena ngeke ngene iCovid hayi sebesizwile hayi ke mina bese ngizoya nje siphuma icampaign so ichaza sishaye door to door singene lapha eNewcastle nakho ke futhi nala ku-cholera isini into ngekweminyaka i-Cholera yafana ne-COVID nayo ishaya yonke iminyaka ingane enenyanga umkhulu ono 100 years uyayithola i-Cholera so ayina age group no ngiyathemba ukuthi uphenduleke kahle dadewethu lapha ekhaya iyo kuphela into eshoyo ukuthi ke asifani sabantu izifo ayifiki ngokufana emzimbeni yethu futhi abasebasha nabancane angena ukufana kodwa isifo esifike sihaqe nje wonke umuntu ekhona manje mhlawumbe into ezobaleka ke ubusakhulume ngalokhu obungathi umuntu mixe makuthiwa usaphuthume esibhedlela but ke siyazi ukuthi siyisifo lesi esitholakala ezintweni eziningi ngenxa yokunga esingafaka ukuthi kuhambisana nokungahlanzeki isikhathi esiningi makuthi awuyiwashi izandla ama fruits lawa nizowadla niwashile amanzi angcolile and then ke amanzi kakhulukazi oba siyathi iwona ajwayele ukuthi ahlanganiswe nayo into ye-cholera ngingenze njani ukuze ngenze sure ukuthi amanzi engiwaphuzayo yize noma ngiwakha la ngiwakha khona ngiwakina kanjani ke mina ukwenza sure ukuthi cha ngiyayibulala i-cholera mangathi ikhona emanzini Ziningi indlela zokuklina amanzi ma ungenasiqiniseko sokuthi amanzi wakho aclean. Okokuqala ioption onayo ukuthi usebenzise ijik okanye ihousehold bleach. Okay. Leyo household bleach okanye ijik uthatha i-teaspoon. Ulithele ku20 okanye ku25 liters. Absolutely. Webhakede noma leyo container nayo kodwa kufanele kube u20 okanye u25 liters. Uyiye ku2 hours ukuthi ungawasebenzisi for 2 hours. Enye indlela ukuthi mawuzolala uthele lo jiko kanye lo household bleach i-teaspoon ubuye unayo into yokumeasurisha ungasebenzisa u5 mils. Okay. Kusho uthela u5 mils kulelo bucket lakhe lu20 to 25 liters ebusuku mawuzolala ekseni amanzi sowungakwazi ukuwaphuza. Okushuthi ke lapho lisuke selithe ukudungeka nalo yathi ukudideka ezinye izothi lokhu besibambezela bethi asifake emanzini ijiki ngoba uyalishaya avela aginqa ujiki ke manje aphuza ujiki uthini-ke kulo ngaphuza ujiki ke manje ujiki udangerous kakhulu esifubeni asikwazi ukuphuza singawuhlanganisanga namanzi awenzelwanga ukuthi siwuphuze uraw kufanele even noma uthela emanzini kufanele ugovuse wenze lokuzohlangana ungavele uthele bese usithi inkosi yami uyobona kufanele ugovuze ukuzokwazi ukuthi omunye ke kutholakala ukuthi ubese mixa nesanitizer ukuthi hayi angifake yona isanitizer lena engathi yalishaya igciwane yashaya icorona so ithini into kasanitizer lapho ucontsiseni into ekhona leyo ayicontsisela isanitizer sisebenzisa nje lezi zinto ezimbili futhi ungathi mawufike ezitolo ubone ukuthi ayikhona enye into engathi inuka kamnandi sisebenzisa futhi lo wajiki lo ongenayo ngoba sekukhona laba abafakwe noma ama-perfume sisebenzisa lo regular lo waqala ongenayo ilona i-smell siwuthele no household bleach hayi ezinye osanitizer abangeni bona absolutely no siyabonga kakhulu mhlambe ke enye imlayezo ebekuyiyona eniqinisekisayo manje ukuyidlulisa bekuyimiphi ngoba siyazi ukuthi isikhathi lesi la sithi KwaZulu-Natali kuqikelelwe kakhulu njengoba isikhathi sikanje abantu angakwazi ukusebenzisa ijiko kanye household bleach bangawakazi ukuwabilisa amanzi kodwa into ebalekile ukuthi lawo manzi awukwazi ukuwagcina isikhathi eside ngoba if uwagcina isikhathi eside iphinde i-microorganism iphinde ikhule. Number 2 ngoba emisikadesho asiye ukuchatha ingane mangabe ingane zine diarrhea asizihambise eclinic singazichathi
abantu abawobaba kakhulu siyazi ukuthi abayithandi clinic. Ngicela bangathi abantu banenyongo abahambe mawuphethwe isisu uhambe uye clinic ungathi ufuna ukusiza lenyongo iphume ngoba kuba ukuhamba kwakho lokho. No, ayike ngiyathemba ukuthi bakwethu emakhaya iyafika indaba siqolise lapha ya kuJiki ngoba ngebhadi ke yona into abazi abantu uJiki kodwa ke siyazi ukuthi azivumelekile ukuthi singasho igama elithile. Ukuthi inkinga mawusuthi ibleach umunye ke sibone sebekha amanzi ola ngathi hayi bekuthiwa sekhibishi manje ubleach lo awaziwa lapha emakhaya sicela nje ukwenza yona example ngawo uJiki lo ngoba iwona olekelelayo esikhathini samanje but ke ibleach yona mase sisuke sesisho ngokweqiniso but ke ngizocela ukuthi ke ungigoqele ngoba sengifuna ukufaka nje kulama minute asele ambalwa ukufaka uDr V naye asihlebele kancane ithini into yokugoma. Siyabonga kakhulu siyaqhubeka siuMnyango wezeMpilo KZN ukubheka ukwenza surveillance emanzini nekutesteni abantu abane diarrhea kuyothi lapho sithola khona icase kodwa sinethemba lokuthi sizokwazi ukuyivimba. Absolutely. No, sibonga kakhulu basiqinisekisile nabama ambulance eNgqongqoshe sikhulumile nabo esangena uDr V sikwazi ukuthi sikhulume nabama ambulance eNgqongqoshe basitshela ukuthi cha nama ambulance amngomumo makhona nje ozwa isisu simxaka akwazi ukushayela ama ambulance ethu azokwazi ukuthi abalekelele ngokukhulu ukusheshsha lokhu. Ngale kokuchitha isikhathi ake sibuyele ke ngqongqoshe sibabheke futhi laba bathi senza kahle njobe ngishilo phela ngathi into enhle leyo ukuthi kuthiwa senza uNonhlanhla uthi yeza go kodwa ngakhohlwa uthi yeza go istaff sasosindisweni hospital egumbini labantwana umatron wakhona yo bakithi uthando nempatho angazi basekhona yini kodwa abanye ngisabona isalute nje I salute them bless them very much lapha ya osindisweni noNhlanhla Xulu Shithu waphatheka kahle kakhulu uthi ngimnyakanyaka kodwa kakabakhohlwa umdwayi izisongo uthi ngithi nje danke kusekho imali eclinic kwasi eMondlo ave wenza umsebenzi wakhe danko ebese zethi danke uTK Mchunu eclinic kuyisigweje isigweje clinic sithola nama clinic ke manje ukuthi ke amagama akhona ngiyayibona lento yokushintsha amagama ngisazophuma maningi amagama lapha ubona ukuthi ufuna uwashintshe ufune kubuye ngithi ukwathi uthi ke kuno Cindy no BZ Mthetho what a very humble souls awuqhubeka umsebenzi omuhle emantombazane uzanele Miyeza uthi ngidlulisa ukubonga kwistaff sase POPD eHerigwala Regional Hospital avenisiphatha kahle uma sizela kunina qhubekani nobuhle Thixo anibusise noSipho Zuma ngehle ngiye lapha yakubani ke uPrecious Gugumbalenhle uthi ke ngicela ukubonga amanesi aseshowe hospital casualty kakhulu uSemhlanga ngithi danko uqhubeke nokuthanda umsebenzi wakho usiyethemba Ngqulunga uthi keep up the good work D danko Madiba Clinic staff escort niyawenza umsebenzi wenu eniqashole wona bese kuzoba ke no uMadlams uthi eDoris Kutwini Hospital MDR Clinic banobele inkosi babusisa uzababusisa ke MDR uThami Kunene uthi thanks to Dr Skobodo eIdindeli Hospital but now use Grace and staff sase GOPD eIdendel thank you ayi baningi impela namhlanje bangene kakhulu nangu uNtombi Hlonga uthi eMbunde Clinic eMantshisini uSister Dlamini andinesi uphewa banenhliziyo enhle banesineke nje banenhlonipho baqhubeke njalo ngiyakubona nawe kuthe xosolo lo ngqongqoshe mawubona benqoma nje staff sakho kanje lokho kunqonyiwe into engijabulelayo Ntokozo ukuthi oza ukuthi sisebenza nabo abahlengi nabahlengikazi bazobona ukuthi kubaluleke kangakanani lokho esihlale sikukhuluma ngabo ngiyafisa nje ukuthi ngoba ngeke ukwazi ukuwafunda wonke lama messages awu 80 mhlamba ama clinic ethu nje uma singawancoma nezibhedlela ukuthi abeke bangene egroupini bebona ukuthi bayamemezwa yini uma bengememezwanga lana bayibuza ukuthi kwenze njani so that balungise nabo indlela abenza ngayo no ngibonga kakhulu Dr V ubukwangena wasithi usihlakahlaka nje kancane kodwa kudaba bese likubizela yona indaba enkulu sizwa kuthiwa ke ugoma lokhu njengoba sathi uCovid-19 usakhona sike sabona ama cases enyuka ngeviki edlule kodwa abantu sebevele bethi khona inganekwane vele ungabusazi ukuthi kanti bakhuluma ngani abantu kodwa igciwane elisekhona nisakhuluma ngalo but ke kungathi khona isimemezelo esiphumele sokuthi ukugoma
sekuzophinde kudlulele esigabeni esithile sicela ke usithathe nje usibeke ngalolo hlelo isikhathi singasekho ngakuthina. Okay, njengoba sikhumbula ukuthi i-vaccination nokugoma kwe-COVID sahamba sasafika ku-12 to 17. Yes. Sangabe sehlela ngaphansi kwa-12. Okay. Isizathu saloko nje bedeshile MEC eqaleni ukuthi siyazi ukuthi i-COVID ibiyingozi kakhulu abantwana abakhulile. Absolutely. Akakashintshi lokho. Ikona ke noma sesiqala umgomo weingane ngaphansi kwa-12 years, so 5 to 12. Okay. 5 to 11 ngahlehle ngoba u-12 years bevele khona. Okay. So u5 to 11 le vaccination ekhona esiqale leli sonto la ekwi-province. Oh. Ngingasho nje futhi nanokuthi i-KZN ibe yokuqala kuma provinces eqalile ugoma. Sihlale silida. Asikaze singalidi kuyo yonke into. Yeah, so agomi bonke abantwana bana 5 to 11 ngoba sifocuse kakhulu ebantwaneni esasibabonile nasekuqaleni ukuthi basebungozini bokuthi babe ne-COVID ibe severe. So ingane vele ezibuthakathaka ngokwempilo. Okusho ukuthi asilindelele ukuthi kuzosuka zonke ingane ezo5 to 11 ndiyocela ukugoma. Odokotela vele lezi zingane zingaphansi kwezandla zodokotela sikhuluma nje. Okay. Okusho mhlambe ekakhulukazi ingane ezinezifo ezenza kube buthakathaka izitho zomzimba ngokwenhliziyo izinso kanjalo. So labo bantwana vele bayaziwa ezibhedlela. Okay. So simemezela kakhulukazi kodokotela abazi babheke labantwana ukuthi basondele kuMnyango wezeMpilo. Okwamanje lo mgomo awukakabibiko kuma private hospitals usase izibhedlela zikahulumeni kuphela. Sikhethe ibhedlela ezimbalwa kwi-phase yokuqala noma isigaba sokuqala kunezigaba ezine esokuqala ke sikhethe ibhedlela ezimbalwa. Isibhedlela eseThekwini i-Albert Luthuli neKing Edward, eMgungundlovu iGrace, eMajuba iNewcastle, eKing Cetshwayo ngicabanga ukuthi ngiyolezane neQueen Nandi Hospital. Asizophelela lapho kodwa isigaba sokuqala ngoba imigomo ekakabi miningi. Okay. Kodwa labo bantwana sithembe odokotela babo labo bantwana bazobasondeza bakwazi ukuthi bathole usizo. Sikhuluma ngemigomo le esiwa ku11 kuyaphansi manje ku5. Yebo, 5 to 11 vele u12 to 12 kuya ngaphezulu vele isakhona leyo mgomo akushintshile. Manje awukhumbuze dokotela ngiyakhumbula kwakuthiwe ena sizogoma kabili sagoma kabili kusekhona ukuthi thina ke sibadala ke sina 12 kuya phezulu sisaqhubeka siyogoma noma sesibuka nje uqhubeke sikubambe ngendlela. Ukubooster into bese sizoba isiqhubekile njengoba every 6 months we are qualifier i-message yayifikela vele ngathi ugoma babe ithathile inamba yakho izofika i-message misiya kumeme ukuthi usungezwa uma uthanda uzophinda ugome futhi. Okusho ukuthi nje every 6 months kuzoba khona leyo offer. Siqhuquzela kakhulukazi kodwa abantu esibaziyo basebungozini. Okusho ukuthi o-BP o-hypertension abantu sebebadala njengoba sekuna flu vaccination enziwayo manje kuMnyango wezeMpilo. Flu vaccination i-COVID konke nje sikwenze ndawonye ukuze sibe safe. Ukuthi isikhathi somkhuhlane lesi umlayezo njengoba udlulisa kubantu ukuthi yize noma sikhuluma i-Cholera ayikabi KwaZulu-Natali nawo nomkhuhlane na ufikile ungathini umlayezo kubantu abanomkhuhlane. Ngicabanga sike saxoxa vele ukuthi zonke lezi zifo ziyathathelana. Izifo ezithathelanayo indlela zokuyivikelela isezandleni no hand washing. Kodwa ke uCovid neflu kuhamba nasemoyeni okusho ukuthi eindaweni ezihlanganela kakhulu abantu kubalekile ukuthi sibe neshow ukuthi kunomoya shaya umoya asikho endaweni evalekile ngoba kulula lapha umuntu onomkhuhlane noma neCovid engazi sigcine sesihogele emoyeni. Kodwa into enjengokholera kanjalo izandla should hygiene wonke kuphelele mase sihamba siyogoma. Absolutely. Isifundo esasifunda ngeCovid sokuthi washa izandla qhelelana asingabe sisahlupha siphuma kakhulu kusona. No sibonge kakhulu ke nizwile bakithi emakhaya impela usufukile ke umgomo ka5 to 11 kodwa ke kuneyindawo la okusayiwa khona kubhekelelwa labo abasaqinekile. Sicela nje udokotela obheka umntwana uyena ozokwazisa ukuthi umntwana wakho angalithola yini usizo. Absolutely. Ake angithathele thuba nginike uNgqongqoshe asivalele uhlelo.
Siyabonga kakhulu Ntokozo, sibonge kubalaleli bethu nababukeli bethu, sibonge ku Dr V noBabongile ngeinformation abasinikeze yona. Siyacela ke abantu bakithi ukuthi ngempela ningadembeseli. Uma ngabe nje ubona ukuthi ngathi uyagula, okungenzeka ukuthi ukugula kwakho kuyahambisana nengathi ama symptoms esifo seCholera, akungabi uwena noma umakhelwane wakho noma umzala wakho okuchazelayo ukuthi uphethwe yini. Hamba uye emtholampilo, hamba uye esibhedlela, kube yisona esibhedlela nodokotela abakuchazelayo ukuthi siphi isifo esikuphethe, ngoba uma singakwenzi lokho sigcina sithathelana ngisho nakhona ekhaya, uloku uhleli kanti uyagula usugulisa nabanye abasekhaya. Siyacela ke abantu bakithi ukuthi bangakuthatheli phansi lokho okushiwo, nanomgomo lo osukhona weingane between iminyaka ewu5 no11. Uma ngabe uya kudokotela nje uya nengane ufika ubuze ukuthi usuzwile ukuthi ingane ezingaphansi kweminyaka ewu12 ziyagoma, uyacela ukuthi udokotela akuchazele ukuthi ungayithola kanjani, ungawuthola kanjani umgomo noma luphuhla okufuna ulandele ukuze ingane yakho igome. Kubalekile ukuthi siphephe, kubalekile ukuthi nalabo esibathandayo sibavikele. Siyabonga kakhulu. Sibandile kuyi-Facebook page uthi danko ku staff sasenkosi Albert Luthuli Central Hospital. Abantu balokubengcomile bakwethu. Uyakuthanda lo khumbuzise ukuthi ke na next week sizoyifaka lento umncome umuntu wakho thina sommemeza la emoyeni. Ngesiye kummemeza mawusummemezile ngenhlanhla yebhadi baningi kakhulu ngqongqoshe ngeke sibaqede. Kodwa kulolu hlelo futhi asivalelisi sithi kulungile ke bye.